Yam uMagatsheni. Umkhosi wethu wanamhlanje, bazali bami, zitho it's about Uthando Nesithembu season 7 episode 8, if angiphosisi, but today's episode. So guys, i-episode yanamhlanje bekungana into engako esingakaze sakhuluma ngayo before. I-episode yanamhlanje, MaNgwabe took ama-girls, I'll say ama-girls, abantwana laba abancane, which is uSamkelo lo wakaSne, owami lo wakaSne, so owami lo wakaMacele, umamncane kaSamkelo, nalo wakhe, to meet uNdlunkulu, bayise uNdlunkulu so that uNdlunkulu azokhuluma nabo ngohambo abalikhethile. Guys, these kids, one thing I like about abakhosikazi bami uSamkelo, bayabanika abantwana i-choice, bazikhethele. So abantwana bazikhethele, bayisiwe kuNdlunkulu, then bazikhethela ukuthi yes, bona bazoyihamba inkosi umhlanga because now they have i-knowledge, kancane kancane they understand into abayizoyithatha. Bese-ke sabona indaba ezinhle ey'nkulu, of which esike sakhuluma ngazo before. Sabona, sorry guys, ish, ngine-flu, ngiyaxolisa guys, ngine-flu. I know, I think by now you know that ngihlushwa i-flu kakhulu. So uMangwabe, yes, uMakhumalo bekatshengisa uMusa Mseleku i-BMW yakhe. Guys, I'm so proud. I'm so proud of MaKhumalo. MaKhumalo, she is working hard. Yena ngaba into eningi. She may not be my favorite, but guys, one thing about MaKhumalo, uyasebenza and uyaphusha. And sayibona into ayisebenzelayo, guys. Yazi, sayibona into ayisebenzelayo. MaKhumalo uthenga imoto ezifu, uthenga incathulo, even impahla azigcokayo, you can see ukuthi ugirl uyasebenza. And naye ezashilo ukuthi uyajabula ukuthi athenge imoto or athenge something kube eyakhe, like angagcwaliselangwa. We know that maybe she means uMusa Mseleku ukuthi like angamthangi ngokuncane, understand? And guys, it is achievement ukuthi ukwazi ukungena esitolo uthenge the latest BMW. You understand? Yinhle imoto kaMakhumalo, samhalalisela uMakhumalo. So another part eyenzakele, it's uMacele no noMusa Mseleku, they went on I think it was a lunch because bekungekho dark. Yes, they went out to eat out, but uMacele ushilo ukuthi wuye ocela uMusa Mseleku ukuthi baphume bayodla out, bazokwazi ukukhuluma ngezinye izinto nje, bacoce nje nge-relationship yabo nazo ezinye izinto. So uMacele-ke ushilo ukuthi ubuze uma uMusa Mseleku the question i-country eyibuzayo, a lot of people bayayibuza this country, ukuthi njengoba anike uLwandle noMpumelelo imoto, expensive cars, nice cars, uSne uzomnikani since ayi-first born yakhe? And uMacele vele, the way bekangabeka ngakhona, bekatshengisa uMusa ukuthi le nto yakho ihamba nge-gender. Then uMusa Mseleku, siyamazi-ke, uye wakwata, waba aggressive, wathi uMacele uyenza this thing about i-gender, is not all about i-gender. But some of the reasons uMusa Mseleku awakhulumile, mina like I low key understand them ne. UMusa Mseleku uthe uSne, ubuza uMacele, uSne ulelephi izolo? Kwathiwa uSne ulele lapha alele khona. Then wabuza ukuthi if nginika uSne iy'nto zami, ngizomthemba kanjani ngey'nto zami? Like kusho, that means uSne akathembi up until today. That means akathembeki because uSne namanje akalali endlini, and uma angalali endlini akasho bavele, kusho ukuthi uSne manihlala endlini ephaka, angeke ukwazi ukumphakela konke, ushiya ukudla kwakho ebhodweni nobona ngaye aqhamuka, yabona? Umuntu onjalo akathembeki. We are not saying uSne angajoli, we are not saying uSne angabi nomuntu, but uSne makafunde ukuba responsible and akhulume. Angithi akahlali kwakhe, usahlala kubo, and uma uhlala kini uthobela umthetho abazali bakho. Another thing uMusa Mseleku ayishilo ukuthi uSne wamfunela umsebenzi, uSne wayeka umsebenzi, uSne wamfaka emsebenzini engathi asa-own-a i-lounge naye, uSne wayeka kwalapha emsebenzini. USne, the only thing ayenzayo ukumzwisa ubuhlungu. USne akathembeki, and nami today like ngibonile ukuthi uSne akathembeki. Or uSne went and visited uSamkelo. Yes, I think uSamkelo umntanakhe omncane, uboy lo mntanakhe, i-last born yakhe. And lapha kula muzi engathi akangeni ne, uma endleleni naye. Guys, 2 minutes was more than enough uSne nomntanakhe. USne ufikile and you could see ebusweni bomntwana ukuthi umntwana u-hurt. Wafike wakhuluma nomntwana, wathi, "Ngiyaxolisa, angikubonanga nge-birthday yakho." Kodwa uma ngabe singabuyela emuva to episode, I think, 4 if not 5 yoThando Nesithembu this season, uSne wathembisa uMacele ukuthi uzoya ayobona umntwana nge-birthday yakhe. But uSne akakwenzanga lokho. Yabo, lento isibuyisela kule nto kaMusa Mseleku ukuthi uSne akathembeki. Isibuyisela kule nto kaMusa Mseleku ukuthi USne akathembeki. Should uMusa Mseleku mhlambe athengele uSne, asithi uyamnika naye eyakhe i-Mercedes or kuye ngaphansi asithi o-Toyota. Then uSne makathatha imali, imoto la ayinika i-boyfriend, uMusa Mseleku uzo-feel-a kanjani, guys? But guys, you can comment down below ukuthi wena uzizwa kanjani and uyibona kanjani indaba kaMusa. Nami I do feel as if uMusa uyagagamela sometimes and I feel as if abafuni ukwazi ukuthi yini eyenza uSne a-behave ngale ndlela a-behave ngayo. Mhlawumbe uMusa manga-organize i-therapy for uSne or counselling, someone ozokwazi ukukhuluma noSne and understand ukuthi why uSne ayinale behavior anayo. As much as akwazile ukuthi uMaYeni ahambe i-therapy the time ahlukumezeka, I think noSne uyayi-deserve i-therapy since simbona ukuthi uhlukile, u-act-a ngendlela ehlukile, sizokwazi uku-understand-a because uSne uke wayisho indaba yokuthi she is drinking alcohol because not because abuthanda utshwala, because khona izinto afuna ukuzindlulisa sometimes. So makangatholi i-therapy mhlawumbe uzo-understand-eka ukuthi yini le ngaka uSne afuna ukuyindlulisa, understand? Yini le ngaka uSne emdlayo le ngaka kangaka eyenza ukuthi uSne angalali endlini? Yini le eyenza ukuthi uSne anganaki iy'ngane zakhe? Because yabona that this episode showed me ukuthi uSne akazinaki iy'ngane zakhe. She had i-choice ukuthi even if angangeni lapho afone athi, "Ngicela ukuhamba naye kaMseleku, ngizombuyisa," or "Ngicela ukuhamba naye e-park," athathe ingane yakhe ayohlala naye e-park. Noma ngabe kuse-restaurant e-K_F_C, anamathengele umntwana leyo two piece, yena angadli njengomama, ahlale nengane yakhe. E-restaurant, guys, ungahlala 5 hours, angeke baze bakucoshe. U-order uzihlalele 5 hours, angeke baze bakucoshe, angeke baze bakucoshe. I don't think e-park uSne bangamcosha, but uSne u-spend I think 3 minutes, if not two, nengane yakhe wahamba and uxolisile enganeni, uthi enganeni, "Ngizokubona month end." Uya-understand ukuthi bekazi unyaka uqala or whatever ukuthi ingane yakhe i-birthday yanini, wangabhajethelanga i-birthday yengane yakhe. USne akazithathi serious iy'ngane zakhe. But-ke bazala bami zitho, you can comment down below ukuthi wena uzizwa kanjani and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.